Ya sanibonani. Bathi induku zakhanya eHaweni. Zakhanya mina kofuhlwa nonyoko. Bathi ke mama ungichathwe ngihlokoloza. Nje asibahlala. Siphinde sibahlaba. Kunjalo bafowethu. Kodwa ke nibambe lapho kwamanje. Utshele nomunye le video ngifuna ihambe ni share. Kubantu abazoqhubeka. Angicela imali mina. Angifondi ngicela imali. Ngithi ngicela ufake u20,000, ufake 5,000 ngoba yini? Owani? Mubhaso phela ozokuqedile ngoba kunenkinga ekhona. Kunomuntu la. Okhe number yami. Le 081. Le WhatsApp pha. Uvele ke wena mongifuna ngakutshela kudala ukuthi ungangikwathaphi uyafona 031 065 0086 kwenziwa kanjani uma ufuna mina 031 065 0086 imina ngizokutshela ukuthi sikhuluma kiphi namba mangabe kukhona into ekhulunywa ngeimali iaccount akuyona ucash send angisebenzi ngalo zinto mina angifakela Shoprite imali angifakela kobanibani cha akwenziwa lokho uma ngabe ungekude uze enyangeni ufike ubone mina into eqhubekayo ke futhi umuntu yamjezisa wahlukumeza kakhulu emoyeni wakulimaza umoya kwenzeka into ezithize engingazazi nanizibanga kodwa wahluka kakhulu usamdinga afuna ukubuya